kohlanga okwesibili ebekuxoxwa abantwana kanye nendlunkulu. Siyazi ukuthi umntwana wasonkweni, umntwana wAfrika kanye neso lesilo uNondaba Zoli nabo ngokwe-ofisi kukhona okwakhulunywa, kodwa esifisa ukukulungisa ukuthi akulona iqiniso ukuthi bangabantu esebekhishiwe esigodlweni noma ehhovisi leNgonyama. Isilo sijube abantwana ngoba engekho-ke uNondaba. Isilo sijube abantwana benaye umntwana wasonkweni ukuthi bazohamba baye kuye uNondaba uyohlalwa phansi ngohlelo olusha isilo esesibahlelele lona abazolisebenza. Engibona ukuthi-ke incazelo yalo izodaluleka kahle ukuthi iso lesilo uNondaba kanye nomntwana wasonkweni ukhona umsebenzi omkhulu isilo esibona ukuthi kufanele sibanikeze wona lapho abazophakamisa futhi bafukule ubukhosi njengoba bebenza. Yilokho-ke umlayezo-ke wabantwana ophethwe isilo ozoya kuye uNondaba. Singeke-ke sesibhidliza kungakafiki kuye uNondaba lezo ndaba ey'nkulu ezinezinhle ezizoya kuye ngomlomo wabantwana bethunywe yiyo imbube. Sithokoza kakhulu nina bohlanga.